Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunomfowethu ongibhalelile la. Umfowethu uyakhala uthi, mqeqeshi unjani? Ngicela ungisize, nginenkinga. Nginoma wengane, sesithandane 5 years naye. Manje sekunoshintsho othandweni lwethu. Manje ngiyamthanda yena. Sesizibene manje cause bengasangihloniphi. Bese ngibona ukuthi sekunoshintsho, ngathi ukumziba wazibuyela yena. So kunjalo mfowethu, yabona uma umuntu engasakuhloniphi kumele uhambe, ushaya isicapha uhambe. And ekuhambeni kwakho kumele ube serious, ungathi uyahamba ujike emnyango uphinde ubuye umsabise. Yazi ngizohamba cha. Mangabe uhamba udecide ukuhamba kumele uhambe ungabuyi, yabo. So uyahlonipheka mangabe unjalo, but if uzohamba uphinde ubuye inhlonipho iyaphela futhi iphela kakhulu kuwena, yabo. So if umuntu engasakuhloniphi esekhombisa impawu zokuthi usekuthatha kancane, akasakuhlonipha, akasakubuki njengesipho, kumele uhambeke lapho, uhambe ungabheki emuva, yabo, ukuze umuntu ezokezwa impilo ukuthi injani ngaphandle kwakho, yabo. So ke yilapho ke naye sezothola ithuba lokuthi ekukhumbule, esibone isidingo sokuthi ubuye. Mangabe sasibona isidingo sokuthi ubuye, uyaye ethinteke umuntu mangabe ekuthanda ke noma kade ekuthanda akuthinte, unless bengakuthandi ke noma bekuyoza kanjani uzothi uhamba naye ngabe namsebenzi, yabo. But if umuntu engasakuhloniphi futhi kubalekile ukuthi uzihloniphe wena, uhamba umshiye kanjalo, yabo. So uthi ubafo bese ngibona ukuthi sekunoshintsho, ngathi kumziba wazibuyela yena. 2 weeks back kwaphinda futhi waze wathi akasangithanda. Ngathi kuyena kulungile uma kwenzeka eshintsha umqondo, in future angifonele ngase ngiyahamba. So mfowethu, if ngampela uyenzile lento esho la, wenze kahle, yabo, cause vele umuntu mangabe sethi akasakufuni, akumele phela uphinde uhlale phansi wena uthi yini kwenze njani, umncenge cha, njengoba ethi akasakufuni kusho ukuthi akasafuni ube khona. So umncenga kwakho umncengela ukuthi kube njani, akuhlalise akucuphise khona esethi akasakufuni, uzokuthutha kanjani lapho, ngoba kancane uzocasuka abuye acabanga ukuthi ukuzwelile, yabo. So nawe usezoku-abuse phela lo muntu ngoba usuncengile. Othandweni akuncengwana, awuhlali ngoba usuncengile. Sibambisene la, uyangidinga nami ngiyakudinga, yabo, siyadingana. Sibambisene, kuyabanjisana othandweni. Mase kukhona oncikile omunye engasafuni, angikholwa naye mfethu ukuthi ngabe uthando olujabulelayo lolo. La khona usuwazi kahle ukuthi awufune but usuhleli ngoba uncengile, yabo. Angicabanga ukuthi uthando lolo nawe olujabulelayo ukuba kulona, yabo. So ke uthi mfethu ke ngathi kuyena kulungile uma kwenzeka ishintsha umqondo in future angifonele ngase ngiyahamba. So wenze kahle futhi wamnikeza naleyo response ukuthi noma washo umnyango uvulile, cha makwenzeka ushintsha umqondo angamnankinga akwazi ukuthi abuye, yabo. If mfethu wenze njalo wenze kahle. But uyaqhubeka mfethu uthi waqala waposta umjida ku WhatsApp. Wangihide mina ngaboniswa umngani wami ipost. Kwadlula 4 days wangifonela ngaziba, wabhala ama message waxolisa, ngangamphendula ngaleso sikhathi. Emva kwalokho wathi ufuna ukungibona. Ngaya kuye ngambuza wathi umngani wakhe. Shothi besembuza ke ngalomjida ompostiwe. So kahlahle bemele ungambuzi wena cause wenze njani, isizathu lokho yini ukuhayidile wenze ukuthi ungaboni. So ke wena njengoba usumbuza ngento bekumele ungayiboni, yena bekumele ayivuse lento ngoba ngithi besexolisa, bekumele futhi aphinde ayivuse yena ukuze ezokwazi ukuthi exolise. But masivusa wena futhi wena bekumele ungayiboni, yabo. So ke bekumele ungayivusa nalento, but anyway akusenani mfowethu. But abamantombazane kanje mfethu uwaqaphela ayingozi, awakakhulu emqondweni ngokwanele, yabo. Cause izenzo zakhe zikhombisa ubuwula la, yabo, ngeke ngikhohlise sikhombisa ubuwula. So umuntu okanje kumele umqaphele nawe, yabo. So uthi mfethu ke emva kwalokho wathi ufuna okay, after 3 days ngisuke kuye ngambhalela imessage, ngamxolela, wangaphendula, ngamfonela wathi akasadingeka xolo lwami, say right yena. Emva kwalokho kwavela ukuthi upregnant and ingane akuyona yami, eyalo guy bemposta ku WhatsApp etshela uma wakhe, but akakangitsheli lutho, ngicela ungisize kabi. So mfowethu, yabona
esimeni esikanje le ntombazane iyingozi kuwena, ngizokutshela mina, ngoba iyakwazi ukuthi ithandana nawe but ikwazi ukuthi ilale nomunye umjida njengoba isi-pregnant manje. So njengoba ingakakwazisi lutho wena, okusho ukuthi mhlambe akuyona ingane yakho, yabo. But njengoba engakwazisi lutho, uma ukuthi ngempela lo muntu pregnant, kuzomela uthathe isinqumo mfethu esibalulekile empilweni yakho. Wena ozoyidecidela kulo muntu usafuna uba naye. Uma ngabe pregnant ngempela, kumele mfethu udecide ngempela ukuthi ufunani. Phela ukuba nomuntu nengane achaza ukuthi anihlukana. Cha, niyahlukana khona ninengane, but ingane uzoqhubeka uyondla, ngithi. So awuzibophezeli umuntu ngisho ungasafuni. If mfethu ngempela usuzibona nawe ukuthi izenzo zakho uzokhathele izona and lo mjito ummithisile ngempela, komele udecide ukuthi ufuna ukwenza njani. Mina ngeke ngikudecide ngithatha isinqumo esikanje, wena ozohlala phansi ubone, ucalculate 1 no 2 ubone. But ngempela uma ukuthi umithisiwe lo muntu uyingozi, because uyakwazi ukulala nabanye abantu engazivikeli. Obvious nawe mhlawumbe uyalala nawe ungazivikeli, so uyabona ukuthi inkinga lento, yabo. So kumele uthathe isinqumo mfethu, ngeke ngithathele mina isinqumo, but lethekeni kusamele ikhule emqondweni, akakhulu ngokwanele, yabo. So qaphela mfethu, uvula amehlo, ngoba ungazithola usucwila naye ungazithola usucilwa naye sometime, yabo. So wena qaphela mfethu, and njengoba kutshela ukuthi kumele udecide ukuthi ngempela wenze njani ngalo muntu. But ngokwami lo muntu kusamele akhule emqondweni, izenzo zakhe zikhombisa ukuthi usayingane, yabo. So yilokho nje mfethu engakushiya nakho. So if mfethu ufisa ukubhala umqeqeshi, ungaya ku-Facebook usearch umqeqeshi wezizwa, ungibhalele khona. If une-email ungangibhalela i-email. I prefer i-email manje because iyona convenient kakhulu, and lapha ku-Facebook kugcwele bonke abantu, iy'ngane ziyahlupha lapha, yabo. So if mfethu unayo access ku-email, bhala i-email. But if ungenayo-ke ungabhala ku-Facebook, yabo. Ngiyayibona into e-serious nomdlalo, yabo. So ngiyayihlukanisela. Kukhona abashana abancane abawo-grade 8 bayahlupha lapha, balobe ngibuza emsangano, yabo. So-ke ungangibhalela nakhona, but if une-email njengoba ngisho ukuthi ungangibhalela ku-email, yabo, ukuze uze umbono wami ngenkinga yakho, yabo. So sharp.